sibuye sawubona indlu yakho yobungcwele, sibuye sayingena. Seniqedile ibaya nozalo, seniqedile iTV. Kushodani manje kwebantu be-TV, kushodani ma yini eshoda ukuthi ibukwe, yini eningakayibuki manje benifuna ukuyoyibukela, yini eshodayo? Ngiyazi khona okushodayo, ya namhlanje bekuyilanga elikhulu, bekuyotshalwa isilo samabandla. Hawu madoda, hey bantu uZulu ukhothanyelwe isilo, bekuyotshalwa isilo. Ya kade sagcina ukuxoxa thena namhlanje ake ngivele nje, ngivele namhlanje ngizokhuluma le ndaba yamakholwa. Amakholwa anemkhuba, amakholwa anemkhuba. Ngase ngathi cha, ake ngivele ngizodingida lo daba amakholwa la enzima. Bengithi ngizothola noma umfundisi esizovela naye kulento manje, ngabona ukuthi ngiyikhulume kahle lento uma sengithole nomfundisi, angiyikhulume ngingedwa, ngishiye engingalazi kubafundisi uthi ngoba ngiyabona niyobuka nembewu Northern Queen sheshe ngiqede. Bakwethu lento yokuboniswa ayikho, ngisho ngathiwa senishadile nomkhwenyana wakho kodwa wakurobha wakwenza inyoni. Lento yokuthi umuntu ububonisiwe usenonkosikazi ubonisiwe ahamba aye kumfundisi ayothi usebonisiwe, inonsense yonke leyo bakwethu ayikho. Ubugebengu nje bamakholwa esebenzisa imizwa phela lento le ukholo okanye isibonelo nje simple, isikolelo esimple. Uma ucabanga ngempela njengoba sihlupheka sinje sihambe sifaka ama-CV isikholwa, uNkulunkulu esimkhonzayo ngasibonisa abafazi, ase usibonisa imisebenzi ezosondla. Sesingaboniswa abafazi yonke isikhathi umuntu yena meke nje wabuka wathi intombazane sebonisiwe. Pho mangabe ubonisiwe ivelaphi idivorce, ibonisa obani idivorce. Abantu abayeke ukonakala bengcolisa ingane zabantu. Mose ukholwa la usebenzisa umuzwa usebenzisa ama-feeling akho uzofihla ukungcola kwakho. Inkanuko ayingafihlwa ngokholwa, akekho umuntu oboniswayo. Intombi yashelwa ikuhlula intombi, uqhubeka ukholwe. Intombi ishele nje, intombi kushele, intombi uyithande, uyishele nje 3 years. Hayi lento yokuthi usebenzise ukholo lwayo ukuthi uyenze umngakho, kunento into ebolile la. Hawu, hayi ngibonisiwe mfundisi, ngiboniswe intombi, ukubola lokho amakholwa, ukubola. Hawu, sadlala amakholwa nje sitsotsa. Noma ngabe senishadile warojwa, wakutsotsa loyo uqamba amanga la ecasha ngeBhayibheli. Nathi yakholwa iminyaka eminingi kabi, kodwa ngaze ngithi nje uNkulunkulu athi nje nase kufika iphupho ke manje busuku ke sengibonisa umfazi. Umuntu befuna ukubola kaboledwa, angafaki iBhayibheli. Hawu, na mhlola yethu bo. Hawu, sengibonisiwe. Ngamukela uJesu, sengibonisa unkosikazi, siyobikela umfundisi, nomfundisi naye abole. Sathana asebenze na kumfundisi, nomfundisi naye sizohlangana ke nomndeni walo obonisiwe siyokhuluma. Nonsense yonke le mfana lento enziwa laba abakhethayo amaNazaretha, wrong naleyo intombi ayishelwe. Hayi lento yokukhetha, bukela abantu besifazane, nehlisa abantu besifazane isithunzi. Kwehlisa abantu besifazane isithunzi, yonke leyo nto leyo. Umuntu nje owenza leyo nto yokukhetha nokuboniswa udelela abantu besifazane akabahloniphi. Besifazane umnika ilungelo ngokuthi umshele, umvezele ukumthanda before aza kuqoma. Hayi lento yokusebenza imithetho yebandla nanokuthi nimanuphilisa abantu besifazane. Hloniphana abantu besifazane emadoda. Umuntu wesifazane uma umthandile mzidele uye kuyena umshele, akuhlule mayehlula ngisho 10 years mayehlula. Hayi lento yokuthi ukhuthumela abakhokheli bayokukhulumela nentombi, beyigoba intombi ngomthetho webandla. Uma ungashadile ona uNkulunkulu okhulumile, qambela uNkulunkulu uNkulunkulu akasiningane imisebenzi mangabe uyabonisana ka sibonise nemisebenzi isisebenze. Hayi le nonsense enyenzayo. Wabe usumfundisi ke uzohamba ukhetha izingane zabantu uziyuza la.
ujabulisa imizwa yakho ngengane zabantu. Yini nibonisa abantu abahle kuphela mangabe niyaboniswa. Yini ungabonisa umuntu omubi ke kuthiwa umfundisi ubonisa umuntu omubi. Sonke isikhathi ngibonisiwe nabe nidlala ngengane zabantu nenza ukubola nibolile. Hawu shayela nje intombi uyidele uyinsizwa yakwenu. Shayela intombi. Thatha 3 years ukuthi uyashayela it's fine. Uma uyithanda intombi uzobekezela. Bekezelela ukushayela, ugotshwe ukushayela intombi ibona ukuyimisela kwakho njengensizwa. Hayi lento kuzofika ukuthi glory Jesus bese usubona umfazi. Hawu uzongena ngezwi lenkosi kanti ufuna ukujabulisa imizwa. Hayi iyabheda ngempela lento le. Lento ukuthi nje mawubona ngathi kuyahlula ukushayela nabo mboniso bevela la bethi bangakufundisa ukushayela. Ushayele uyinsizwa, ushayele ungacashi ngeBhayibheli kanti unomuzwa wothando. Beka iBhayibheli eceleni ukhuluma okufilayo ngothando. uNkulunkulu uthando liyaphasiswa nalo. Nami niqamba mangala ndithi nibonisiwe nifuna ukugila imkhuba. Hawu umuntu nje uyakuyena uveza ukumthanda. Ube nesizotha umhloniphe. Uhloniphe umzimba wakhe wenze yonke into. Mase sekuthandile umbonisa uthando bese yena yathobeka. Ungathoba umuntu bese lithi ebandleni lethu akushayelwa umuntu mekhona intombi ayibonisiwe uyahamba yekumfundisi. Umfundisi akhulume nomphathi wabasha kuba uyena oxhumanisa leyo ntombi nalo seyashada bafundane nini sekuyadivorce futhi khona lapho umboniswana awusekho. Anisho ngani ukuthi uJehova usephinde wabonisa idivorce kimi ngabe kuyaboniswana. Hayi seJehova sesibonise nedivorce sesiyadivorce. Ishoni phela musana uzofuna ukuthi manisavuna imizwa yenu nenkanuko nisakhanuka bese senithi uJehova nibonisile. Mase sikhathele imizwa anisamfaka uJehova phela nibonisa uJehova. Khulumani iqiniso. Lento ndlala abafundisi la befuna ukubola. Bafundisi mina ngincenge favor ke. Ngenza ubudlelwano noNkulunkulu hayi nebandla. Ngincenge favor yekholwa mina. Ngincenge favor yabandla. Mangabe sontweni lenu niyakhetha, mangabe sontweni lenu niyabonisa shidi niyapeta. Nonsense leyo nto le. Mhlambe hlonipha umuntu wesifazane, muhloniphe umuntu wesifazane ukuthi umnikeze ithuba lokuthi akufunde, akubone ukuthi uzikhandla kangakanani ngaye bese akuthanda. Hayi la mbe nenza ukubola la. Hawu. Hayi thina ebandleni lethu akushayelwana umuntu uyamboniswa umbike kubaba. Ubaba moblog kade imjoko kade abantu abaqamba amanga. Umfundisi umsebenzi kamfundisi ukushumela ivangeli abantu besindiswe beyinkosini. Hayi ukuthi ahambe ezokhulumela abantu abanenkanuko la ukuthi ubani sebonisiwe sengiyongena. Ungena kanjani umfundisi uphathwa izwi uhamba ungena endaweni zabantu abafuna ukugila imkhuba. Umuntu akabona intombi azidele ashele. Into ofanele uyenze bomuntu esilisa usindisiwe hlonipha imigomo yebandla. Uma imigomo yebandla lithi awulala ungakaganwa yiloko ozokwenza kodwa uzoyishela intombi. Ikuqome intombi uzidele uye kubo kantombi uyowenza ifanele zakulowo muzi bese usuba umyeni wayo ngokuphelela. Hayi lento inambe niyenza la nambe nenza ukubola. Umuntu ufika ngene ebandleni bese sefakwe acindezele ngokholo aza aphucwe ilungelo lakhe ngenxa yokholo. Uma sephucwa ilungelo lakhe ngenxa yokholo usembathiswa ukuthi usekhona obonisiwe. Lo bonisiwe akasakwazi ukusikhulumela lo ngoba phela usesathi ukholo wasephucwa ilungelo lakhe. Akasakwazi umuntu esifazane ukuzikhulumela phela esontweni labo umuntu esifazane ufika uphuca ubuwena, uphuca ilungelo lakho lobufazane, unikeze ukholo bese amadoda abe nelungelo elingaphezulu kwakho ukuthi awakuyuze akwenza umfazi ngokuthi wena sebonisiwe. Inonsense yonke lo nto leyo. Umuntu esifazane nomuntu wesilisa bayalingana endlini kaNkulunkulu. Abantu bobabili bayalingana. Ngakho ke lo mebonisiwe akaboniswe ukushayela ahamba yocela ilungelo lokuthanda kumuntu wesifazane. Uma selitholile ilungelo lokuthanda umuntu wesifazane masemthandile uyovumela nokuthi usengagana kubo abunkosikazi wakhe. Musana ukufaka ivangeli kwinto engangeni yona. Ivangeli lokuphilisa umuntu aguquke abone inkosi njengomsindisi. Hayi ukuthi ijabulisa imizwa yamadoda ukuthi awamaniphilisa abantu besifazane. Musana ukubola egameni lenkonzo. Bafundisi mangabe ukhona la mangabe akekho umfundisi wakho umtheke simtshela iqiniso. Hawu sadlala abantu la. Hayi lento yokubola ukuthi intombi nje ayishayelwe. Manazareth intombi ayishayelwe. Hayi lento ukuthi nithi nizokhethelwa obaba nobani. Nonsense. Shelana intombi ikuthande niye phambili. Shela intombi ungamthathi ukuthi intombi sizophuca ilungelo layo ngenxa yokholo. Hawu hayi thina sisindisiwe lana ebandleni lethu umuntu akavumelekile ukushayela uyisoni. Makuthiwa abantu bebonakala emabonakala hamba nomuntu wesifazane usuyisoni. Ubani onelungelo lokujaja umuntu? Seniyajaja abafundisi.
seniwo uNkulunkulu balana nani hayibo ukufundisa kuyona ngishiya employment umfundisi unikezwe ithuba lokupractice ubizo lakhe phela ibandla lekunika ithuba lokupractice ubizo lakho hayi ukuthi usuqashiwe sizolawula thina usuNkulunkulu wethu sina uNkulunkulu thina wena practice ubizo lakho usigugqule esikholo siye phambili yiloko okubizelwe hayi ukuthi hamba uthatha ingane zabantu udlala ngazo la imshado iyo 3 months 6 months la ziyahlukana ingane 3 months 6 months ziyahlukana ingane 3 months ngoba abafundisi abasayenzi into efanele benze bahambe bexofa nje bahambe befaka amaqhaza la angafana ngene khona hloniphani inkolo bafundisi ngokuthi umuntu esilisa mengabe uzwe nomuza wokuthanda umunye umuntu akazidele amazi bazane bobabili ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu wena ubona ngathi usumbonisiwe kanti udlala umuzwa nje ukuthi uyamlangazelela mase kuphele lo muzwa loyo awusana ndaba naso usufuna omunye uzomnyuza hloniphana abantu besifazane besifazane uyahlonishwa umuntu naye akekho umuntu wesifazane owezela ukuthi uzoyuzwa abe iphalishi labantu besilisa la uzothwa lona umuntu wesifazane kufanele ke simangizwa kanjengoba nguwile manga manje ngithi nje sengiye ebandleni elisha la ngoba ngineganyana la sengiyaziwa ngenza amahlaya kuqise ngibonisiwe leader ye-worship team esontweni kuzoshaya izandla esontweni ke thiwa kuza umshado akekho landelelile ukuthi lo wele othi usebonisa intombazane lo ithini past yakhe mhlawumbe uza nezifo kule ntombazane akekho obona lokho umuntu esithiwa vele kuthiwe nje umuntu umeKristu isidalwa esisho kuthathwa ivangeli kufihlwa ingola kwami kuthiwe umuntu bekuKristu isidalwa esisho bheka okudala kudlulile sekuvela okusha kuthathwe kanjalo akubhekwa nokuthi ngiphuma yaphi ngiza nani engcolile kulomuntu esifazana oyiphathe kahle egameni lenkosi ukube nginikwe ithuba lokumshela wangifunda wangazi ukuthi ngingcolile ubezokwazi usabe nomuntu nomendo right kodwa manje ngoba ngithi mase ngisuka ezweni because ziwu3 inhlobo zabantu abasesontweni zintathu inhlobo zamakholo ziwu3 inhlobo zamakholo abantu abazesontweni ngoba beunderstand isystem yokukholwa laba abathi nje hayibo fanele umuntu ahamba ayokholwa ukuze uzobona umbuso wezulu labo bantu inhlobo yokuqala oyifice esontweni inhlobo yesibili oyifice esontweni yilabantu asebenze yonke imikhuba yezwe bafeba baqoma bangcola badakwa bedlida kamizwa babona usizwe selwazi kokungcola kwabe base basindiswa ngenhloso yokucashela isono sabo ngenhloso yokuthi bebonakale kangcono bengakaconnect noNkulunkulu bese kubi laba ke abaconnecte noNkulunkulu ingozi ngalethu yokuqala laba aba-understand isystem yebandla nalaba abazokucasha esontweni once babhoreka besesontweni balanda izinto zezwe bazozipractice esontweni phakathi so uma sebepractice izinto zezwe esontweni phakathi abasebenzisi isystem yangaphandle basebenzisa isystem yasesontweni ukubenefitisa bona njengezoni bephakathi esontweni bese umuntu athi usebonisiwe kube ngathi ukholwa kakhulu kanti hayi ngoba ekholwa ingoba uunderstand isystem yenkonzo uhamba ngeprocess yenkonzo ukufeza izinto zakhe zobuzwe bese sethatha abantu besifazane abayuze ufike kunabafundisi abadlengulayo kanti abadlengula ingoba benze esontweni bezocasha base babhoreka bathatha imikhuba yangaphandle bazoyifaka phakathi esontweni so yekani izinto ezihlazo nibulala inkonzo that's why inkonzo inganasithunzi inkonzo ayisenasithunzi ngoba ilidwa abantu abafuna ukupractice imikhuba yabo iphi la fanele kuthiwa boniswa kufanele uboniswe wena manje nonsense yonke le nto leyo nonsense ayiphele phela bayibandleni lenu ngabe nisenza leyo mkhuba ningcolile nalo mfundisi uphasisa leyo nto ngcolile ningangithega angi-inbox inamba yami khona la epage ngimtshele ukuthi mfundisi yeke ukubolisa ingane ubolisa ingane mawenza nje ziyabola ingane ziyaphambili ngenxa yakho umbone ngani lo wesilisa ukuthi uphula impilo eqondile uzothi ngoba esethu sesindisiwe sebona ingane la ebandleni ayifaka izifo ingane iguli ife ibulawa ukuthi umfundisi uphasisa into ebhedayo umuntu akashela intombi imfunde bazane mase bazanile lentombi benikwe isikhathi sokukhulisana bazane bese beyabona ukuthi no manje singakwazi ukuhlalela njengendoda nonkosikazi begananeke emva kalokho hayi lento ka 3 months ukuthi okay sengiboniswe umbali la esontweni mangibonisa umbali la esontweni senginikeza ubaba ozonginyala mase usuganiweke moyindoda wenza angimazi umbali ngazi iyalo zalo baba nombali akamazi uSimphiwe waze iyalo zika mama umfundisi noma kaMamba nophethe abantu abasha besifazane sesiyahlangana esontweni sesiyashada sekuyakikizwa kuthiwa bashada nje abakaze baqabulana nje ukuqabulana asikaze siqabulana nje ukuqabulana nje asazani vele ke vele bese ngesiqala ngoba asazani ayiphele lemkhuba engcolile abantu abanikwe ithuba
bazane insizwa yakwabo yabona nje mawinsizwa ngikhulume nje ngami makunentombi engiyibonile ngayithanda ngithi ngilele ebusuku amazwe ekhanda lama benkenteza elangazelela ukuhlangana naleyo ntombi la siyohlangana khona yodela uMakhasana ngiyozidela njengensizwa ngizendlala entombini ngiyibike ngithi ngiyinsizwa kaVilakazi ngikubona konke okube kungijabulisa empilweni bengithi uthi ngijabulile kudala ngakahlangana nawe emntakwethu kodwa ngokuhlangana nawe ngathi ngizalwe kabusha ngoba injabulo ngiyifunde kabusha ngizendlale ngiyinsizwa ngikhulume nje ngizendlale ubone intokazi uthi hayi iyazendlala insizwa kaVilakazi ngithi angilindele ukuthi ungiqome manje ngoba ukangazi ngilinde ukuthi manje ungifunde ingibone ngibhede intombi ingibone ngikhala ingibone ngijabule ingibone ngineconsi la kaVilakazi ingibone bese sithi hayi ngiyalithanda leli consi la kaVilakazi kusho intombi bese ke siyanqoma ke bese siyafundana sazane ize sithola ithuba lokuthi hayi impela hayi sesiyagana ngasigananeke ke ibunkosikazi wami hayi lento yenziwa amakholwa efuna ukwenza ukubola umuntu nihlangane kule nkonzo sonto iphasika elizayo sesiyaganana kuJuly uzase bakwethu ushumayelana ivangeli eliphelele tizwa nje ayidele entombini ikhulume ikhihliza amagwebu ishele to insizwa iqonywe insizwa yenza into efanele ziyafezeka inkanuko baningi abafeza inkanuko zabo emagubani baningi umuntu afeza inkanuko yakhe efuna ukuthatha ukungcola konke azokupractice esontweni badivorce njalo thembeka badivorce njalo ngoba abazani bafundana manje bedlala umfundisi afike lo wesilisa nezivavu zizifuku lentombazane ibiphethe kahle kugulwe ke manje sekuyashona abafundisi bethu ekhaya kuyibona bebephasisa into ebhedayo umuntu asithatheni ukholo silenze ukholo silenze uma sekufika istage sokuthi umuntu akaganwe siyenze ngeprocess yokuganwa komuntu samaZulu singafuna ukuphila impilo esingayazi samaZulu ayikho into eyisono ngokuthi insizwe izendlale ayikho into eyisono ngokuthi insizwe izendlale insizwe izendlale ikhuluma ubuyona iveze ukuthanda kwayo insizwa izendlale kubonakala ukuthi impela iyathanda lensizwa hayi lento ukuthi umuntu lokhuzana konje ubani lo uJakobe uJakobe owasebenza iminyaka esebenzela ukuthola unkosikazi wakhe wathi sesebenza iminyaka kwathiwa hayi omdala akagani kwathiwa akaphinda asebenze futhi ile nto esikhuluma ngayo iseBhayibhelini hayi lento yokuthi umuntu uzovela avuke kabili athi usenemali usebonisiwe useyashada kwenza ukungcola abafundisi theka umfundisi wakho ngephutha la ngimtshele ayeke ukwenza into ebhedayo mabe ngisho esontweni mabethanda ngisho nakhona bekhona nalabo ababonisana ngisho ukuthi bakwethu uNkulunkulu siyamthanda impela kodwa siyamaza uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu esimkhonzayo uya wengeke asenze ulimi lethu lukhulume kangaka intombi uNkulunkulu usiphinta yodwa esibamba ngayo intombi sizendlala ngamagama intombi ufika uzendlale ngamagama entombini uzibika uyinsizwa yakwenu intombi ithothwa amagama akho ithanda amagama akho ingakakuthandi wena ithi sifika kuwena uyendlale ngezipho uyiphi izipho nazana nentombi nikhuleke nikhulisane nithandane before ufike kwistage sokugana naye le mshado ephuthunyayo ngathi khona uzoshona kusasa hayi bakwethu asingenzi into eyiphutha egameni lothando asihlonipheni uthando siqinisekiseni ukuthi izinto sizenza ngendlela efanele hayi lento ukuthatha ukholo senzi sijabulisa imizwa yethu ngokholo ukuthi inkinga yethu enkulu ukuthi sesinabafundisi abawonkulunkulu kwabona laba abasukunyelwayo hawu nangubaba abahlala kosofa amakholo ehlala phansi yile yonto eyingozi enkulu ebulala ivangeli sinabafundisi abawonkulunkulu uma singayenza ukholo senza ukholo ngendlela efanele baningi abantu abangaguquka hayi lento yokungcola esiyenzayo sambe sibulala abantu koze kuthiwa umuntu bulawa abantu umuntu esifazane bakwethu umuntu esifazane umuntu onamalungelo alingana nse na umuntu wesilisa into ehlukile ukuthi okwakho ukuthobeka okwesilisa ukuthanda yileyo mehluko khona uma ezothobeka kwesifazane uyathobeka kwesilisa ubinhloko owesifazane uadministrator wempilo yomuntu wesilisa ayirane kusuka kubhozo ke ngane nje umuntu wesilisa kuya kuphi ayimele iqiniso umuntu esifazane abe uyena umuntu obhekelela umuzi wakho umuntu wesilisa umuntu esifazane so umenzo umuntu obhekela awukwazi ukuvela umuhole njengathi ukhamanzi uma ufuna umuntu ozokwakha umuzi wakho awumholi
uqhamuka ukuthi usubonisiwe uyamenza uyamthanda umfundisi ubuwena umfake esibongweni sakini esethande wena azathande ngisho imfene zakini ngoba uthande wena uzolibona kanjani uthando lakho exhumana noma umfundisi uzokubona kanjani ukuthi unalo uthando ngoba uzobona ukuthi uyakholwa yabona ukholo bakwethu ukuchazele ngokholo ukholo luconnect abantu abakholwayo behlangane ngenhloso yokudumisa hayi ngenhloso yes umuzi ngawakha nikholwa nomkakho kodwa uthando olenza kwakhiwa umuzi uthando lasekonzweni nothando lasendlini alifani yebo uthando lulodwa uNkulunkulu uJesu Kristu akabi owesithathu ningakafiki nina nobabili ube wesithathu senikhona nina nobabili nisothandweni leli bese yena zongena abe wesithathu hayi lento ukuthi nizohlanganisa umfundisi bese anihlanganise phezulu kwathi uJesu Kristu musana ukuphambanisa ivangeli bakwethu nina nizokwakha uthando nifundane nakhane niye phambili mase senakhana bese yeza uJesu Kristu ezosupporta lento yenu enhle hayi ukuthi nina nizofica uJesu Kristu othandweni anihlanganisa nise phambili lento enzo abafundisi bedlala ngevangeli uthi umfundisi yini lo okuthiwe muthenge umfundisi uthini ekhaya lihle ngicela ube umongameli weBlack Nation cha ngithi angisho nje bafethu ukuthi singabhayizisana sidlala abantu la behambe benza into ezibhedayo nanga umunye ezobonga abathakathi suka la wena ubani uphumelele uzobonga abathakathi la ephejini uzobonga abantu abachatha abantu la ubachathela la ephejini lethu hambe bechathele bese bezobonga la hey wawudunisela la ephejini usuzobongela la sikhuluma indaba ebalekile wena uzobonga ichathwa obaba upapa bakuphi laba abazobonga la ha uyazi imkhuba ya bakwethu ile nto nje ebalekile asifundeni ukuhlukanisa phakathi kobuntu nenkolo bese sikhetha amakhosikazi ngokobuntu ngenhloso ukuthi awakhe imizi yethu bese mase sasakha imizi yethu simeme uJehova azobe isisekelo semizi yethu asikwazi ukuthi sithi sohlanganisa uJehova uzosihlanganisa yebo uma thina sikhombisa ukuyimisela sabathanda abantu besifazane sabahlonipha mase sibathandile sabahlonipha sakhombisa ukuthi babalekile bahabantu abadeserve ukuhlonishwa nabo njengoba nathi sifuna ukuhlonishwa lapho mase sesenze lokho ke uJehova uzobe sekusupporta ke ukuthi imizi yethu ikhule hayi ukuthi thina sofike sithola umfundisi noma umfundisi behambe behlanganisa abantu abafuna ukujola labantu abafuna ukushada beboniswana hawu nangeboniswa lona hawu hamba nalona wena mama mina ngihamba nalo wesilisa sesizohlangana sesiyabashadisa celebrate inonsense yonke lonto leyo bakwethu abantu abathandane bazane bafundane bekhulu umfundisi ahlale evangelini umfundisi shumayela ivangeli lokuthi umuntu wesilisa ahloniphe owesifazane uma ushumayelele lo vangeli izophela lento yokuthi abantu bedivorce ngakusasa lo wesilisa uzomhlonipha owesifazane engakayi ukuzibika kuyena athi mase uzibika kuyena azibike ngendlela efanele ivangeli liyenza abantu behloniphana hayi ukuthi nini efanele nambe nabo nibagade bengalali bengakashadi ivangeli umsebenzi wevangeli lo umuntu akagadwa umuntu unikwe ivangeli limlawula ukuthi umuntu kufanele enzeni mase kholo hayi lento ukuthi manje ke into esenza ukuthi nje ebandleni umuntu esilisa akafaneleke ukuthi asondele kwabesifazane ngoba uzolingeka enza isono shumayela ivangeli ezonza umuntu esilisa agweme ukwenza isono hayi ukuthi wena uzogade uzofika lapho ugade isono phela abanye bazodakwa utshwala ubenze njani uzobagada nabo abanye bephike ngapha uyobagada nabo abanye betshontshe uzobagada noma uzogada lesocansi kuphela ngoba isona ngathi isona esikhulu enkonzweni asike isona esikhulu shumayelana ivangeli ngendlela efanele nihlonipha abantu besifazane bafundisi musana uhambe nifuna ukugila emkhuba ngegameni levangeli inkonzo iyona ndawo la kuhlukunyezwa khona ngempela abantu besifazane akana sithunzi esontweni uvele enza ibithoyizi nje ibona abaningi kodwa ibona ekudlalwa ngabo bakwethu ayiphele leyo nto leyo ayiphele nje indaba yabantu abadlala ngabantu umuntu wesifazane siyabahlonipha sibahlonipheni abahlonishwe yithina abafundisi iqala hlonipha umuntu wesifazane umthande hayi ukuthi ufuna ukumyuza ukuthi abe iphakethe lakho abe ithoyizi lakho noma ngabe yiphi inkonzo hloniphana abantu besifazane besifazane uzomhlonipha ukuthi umuzu uzwe kathi usunomuzwa wothando zibike kuyena umthande bese ivangeli umoya oyingcwele ukugwemisa ukuthi wenza isono ningakaganani naye yiloko
ofana ukuthandazela hayi ukuthi kube nomfundisi noma ubaba oyi-elder ozohamba egada abantu abanomuzwa wothando la kinga ngabe lento eniyenzayo nami ngigile imkhuba egameni levangeli asishumayeleni uJesu ophilayo mashumayela uJesu ophilayo uyonciphisa isono kubantu mase sinciphisile isono kubantu abantu bayo enjoy uJesu ophilayo bengasithola isikhathi sokwenza isono bengasasithola isikhathi sokwenza isono yilapho abantu iyophela khona ama divorce hayi uthi nambe nithi abantu bengashelana noba nisaba ukuthi bazona nonsense yonke lento le shumelela ivangeli eliphilayo nithega abafundisi beni nisho ukuthi uwele uthe uNkulunkulu uJesu Kristu weze uthi uJohn 16 verse 3 uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanekela ngendodana yakhe zeleyodwa ukuze ukuthi loyo nalo yokholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade yileyo vangeli elishungelayo elokuphila okuphakade hayi ukuthi ahambe kube ukuthi ivangeli uthi mase esekholwa yiyo bese sethola umfundisi ozohamba yomshelela angabhubhi abe nokuphila okuphakade ukuphila okuphakade akutholele kuthe akutholi ngokuthi wambushelelwa abafundisi hamba uthi ubonisiwe ukuthola ukuthi ustick eNkulunkulu bese ushele mase ufuna umfazi ushele ningacashi ngevangeli landi nihlushwa ubushimana buyele eceleni ivangeli libe seceleni dila lobushimane bakho uthola umfazi uganwe ube nonkosikazi uye phambili impilo ibe right hayi uthi nambe ningcola la nenzi imkhuba ebolile thekana abafundisi benu ningimeme abandleleni ngiyoshumayela leli ivangeli lokuthi insizwa ayiphumi ye ngaphandle yofuna unkosikazi batheke nalabo sebeganene behambe beyoshelana kabusha lo wesilisa othi useganiwe unkosikazi emuyine njenge trophy emuyine esotweni njenge trophy afunde ukuthi njengoba akalivezeke uthando ngoba sebewutholele umusa ukuthi baganane ifavor akafundeke ukuthanda umkakhe amthanda umkakhe aliveze akuveze ukuthi uyam-appreciate leyo nkosikazi amuyine esontweni akuveze ukuthi uyamthanda phela iwini phela leyo ungavele uqhamuke wena usubonisa njengoba ngilala la nje siphathwa nayo inyongo siphuphe sijahwa abantu mangavuke ngiphuphe ngijola kanti ngiphethwe inyongo senguthi ngibonisiwe ngidlala inyongo bakwethu nangu uZodwa Robha la uthini uZodwa sale sesimfunda nje noma esitsotsa ngicela nivotele nangu cousin wami SMS amaciko best radio present uSandi J wena Zodwa yini ukhamusa ubhala kwi-comment nangu ukuzodwa icela sivotele lokhu uzanake abafethu simvotele Sandi J radio presenter simvote seyavalelisa-ke bakwethu bengisa ngisho nje lokho laba abawina amakhosikazi njengama-trophy ukuthi abawathandeke hlisebewabini laba abangawatholi abashela amakhosikazi mshele umkakho khombisa ukumthanda umhloniphe umnikeze isineke wazi ukuthi abantu besifazane nabesilisa bayalingana emhlabeni akekho ofana aqhamuke ethi ubonisiwe la yakubafundisi uma ukhonze ebandleni elijalo niyayibulala ibandla niyalibulala ibandla bakwethu uma ngabe ibandla lakho lithi umuntu uyakhetha noma uyawenza shintani leyo mthetho bakwethu insizwa nje ayihambe yoshela ibuye nentokazi ithandwe siqhubeke siye phambili amukele nangu ungema ngibona ukuthi usafuna nokungena before ngivalelise asafuna ukungena so bakwethu ngiyavalelisa-ke singakhohlwa-ke mhla ka-25 sisemaqaqa mhla ka-26 sisemarisburg noNjabulo sengiyokuxoxela ukuthi bengithini wena ofike late nani uNjabulo hayi apostoli umuntu uyashela akukhethwa akaziyo kuthiwa umuntu ubuyaphiwe mase mdala so bakwethu-ke iloko nje bengithi angikusho ukuthi bafethu sihlonipheni abantu besifazane umuntu esifazane amhloniphi ngokuthi ungamshayi kuphela umhlonipha ngokuthi umnikeze ithuba lokuthi ayicabange lento oyifisayo azinikeze isikhathi umbonise ukumthanda before uzokhuluma indaba yokushada umshado nothando ukuhlukene kabi umshado sekuyifindo elithi nizohlalisana nakho umuzi uthando yenye into ungacathi umuntu ukuthi umshadile usuyamthanda baningi abantu abashade bengathandani ngenxa yokuthi umunye uphoqeleke emsebenzini nomunye uphoqeleke esontweni abantu abathandane bahloniphane umthande ngisho ngathiwa kuphele 4 years 5 years usamthanda nje usaveza umtsizwa bakho ukuthi wena nixabane nalo muntu nisho ukuhlukana naye lo
nikwebhane nize nithukane manithanda. Mase senikwenze konke lokho ke lapho ke yamkhaya wamkhumbi bese senikwenze konke lokho ke seniyasibona isidingo sokuthi man hayi sesingashada sesixabanile sathukana sazwana sakhiphana sakujabula senza yonke into enhle ezokwenza ukuthi sibone ukuthi okay siyakwazi ukuhlalelana thina sishadana. Hayi lento ukuthi sohamba ngizontunta nomfundisi noma neelder esonto mangifuna ukukhipha fanele ngihambe neelder izongigada nginjani nje ngiuhlanya mina esengizohamba ngigadwa mangithama nginentombi engiyithandayo. Hayi bakwethu yaphetha yonke lento le yathi bengisapho kuyilokhuzana ngizoyisave ivideo la ngizoyibuka khona la kwivideo. Shoba bafethu nibe nobusuku obumnandi nginifisela konke okuhle. Niyawazi WhatsApp wami manifuna ukubuza ukuthize 071 771 0895 071 771 0895. Siyabonga kakhulu niqhubeke nithanda amawele mhla ka25 bafethu yazi bafethu ngendlela engisawe sizama ngayo nowele ukuthi sikhombise ukumthanda ngendlela esizama ngayo siyanihlekisa siyanimotivate sinimemela abantu abadumile bese nje ngenikile ngasicela ukuthi nithenge ithikithi le show eyodwa. Kuyoba umzukuzuku cabanga nje amathikithi asathengiwe mancane kanjani kodwa la epagini singaphezulu kwa 150,000 kodwa nje hlula amathikithi awu100. Hawu bafethu musana ukwenza into nje hawu thina siyazama yonke indlela ukuthi sinigcine nijabulile. Nina nisasijabulisa nje ngamathikithi ke nje nizo support italent nifuna masashonile nithi babengeve behlekisa nibe kade ningawa support amashow wethu. Hayi bafethu ngeke bafethu hawu anifike nje sizonijabulisa. Hawu thenga ithikithi noma ubone ukuthi ungalithenga ithikithi unikele ngalo mawuthanda. Amashow eku next month sizoyophongolo nasemnambithi nasefryhead. So ungabuza futhi ngalokho sisebenzeni siye phambili. Sizofika eStern Cape silinde ukuthi ngesikwazi ukuya kwenye province sambela amathikithi awu100 yabo. So izogcina iba more expensive. Uzogcina sisebenzela ama cost ngaphezulu ukuthi sigene nathi. Siyabonga kakhulu. Sofika bakwethu sofika eBhulwa mkhaya wami ngizalwe eBhulwa phela mina. Nibe right nibe nobusuku obumnandi bafethu sharp.